Imina lo wayithu ngizwe ethi lo mfana akaphucwe lento lo mfana useyintroduceile kodwa ithathwe. Uyakhumbula mfowethu? Yimi ke lo mfana ngithi yambo nansi. Yesibili le. Sewayithathile Omega ke abadumile. Cani ngidumiseke nina neza. Angithi kuthatha into zami ngoba ngadumile mina mlandeli. Wonke umuntu usethi yakhe ngiyofile Omega yatrend. Mawungena nje TikTok ungena. Ubona manje kuzana ama-social media khuluma Omega. Bathi sibuka kumtshengiseni sayivundulula ke thina. Sekhona abafika emva kwethu. Angithi mina ngigqoke ngoDisemba ehlahleni. Khona umuntu ayishuthe last week othi eyakhe. Angikho ke lapho. Kodwa mina ngoDisemba bengigqokile. Kodwa yena ishuthe last week kodwa uyena sebuye. Ayikho ke lapho na into engidayisayo mina. iCD mawunothando lento engenzayo ngathi iCD. Ake sithela winini kaMagumede ngihamba nanangu Ndoni. Ake sithela winini kaMagumede. Awudedele lapho. Seventy rand futhi.